Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda izwi lenkosi uJesu Kristu njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ukufinyelela eqinisweni eliyindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele eziyimisele ukuza eqinisweni nasemngcweleni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com no my cell phone number no my WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise ngembhalo engcwele ukube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke esishumayela ngakho sifundisa ngakho kufakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe nokuthi upress i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela emngcweleni naseqinisweni elinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nazo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyifundiswa kube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge Baba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje nokuthi izwi lakhe liyimbewu eyiyona lingene ngaphakathi kithi liphokophelise umsebenzi wakhe. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Singangenise kulingweni kodwa usindise kokubi ngokuba umbuso ngowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, yamkelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo umoya ongcwele khazimulisa inkosi yamakhosi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani thatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yokungcwele. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke, inkosi yokuphila, inkosi yenkazimulo, inkosi yokuthula, inkosi yomusa, inkosi yakho konke okudaliweyo. Siloko simbonga uNkulunkulu ngomusa wakhe asenzele wona ngalesikhathi samanje ukuthi sikwazi ukuma la, siqhubeka simbonga, simdumisa, simkhazimulisa ukuba ufanele ukudunyiswa nokubongwa ngalesikhathi esisinikiwe sinemlomo namadlebe okuzwa izwi lakhe nezinhliziyo zokwamukela izwi lakhe silithokozele. Umusa ukwamukela nokuthola ivangeli eliphilisayo ukuba abaningi bahamba ngokwezinkanuko zikaSathane
begcwalisa konke ububi bukaSathane empilweni zabo, bengaqondi bengazi kepha bona bezitshela ukuthi bayazi. Kepha uNkulunkulu usinikile lesikhathi, wasinika umusa neqiniso ukuthi simazi, singaziboni singcono kunabanye, singaziboni silunge kakhulu kunabanye, kepha sazi izwi lakhe ekuyilona lizosiphelelisa lisiqondise kuye, ngokuba akekho ongalunga adlule uNkulunkulu, futhi akekho ongonakala adlule uSathane. Kepha ngokwemisebenzi siyamfunza uSathane, kanjalo-ke nangokwemisebenzi siyamfunza uNkulunkulu uma senza intando yakhe kuJesu Kristu. Njengokuphathiswa kwaJesu Kristu izwi, umoya oyingcwele, amandla kaNkulunkulu aye kuKristu wonke, abonakaliswa ukuthi ehlelwe umoya oyingcwele, abe uqala ukwehlelwa umoya oyingcwele uhlale kuye, enze izibonakaliso zokulapha abantu, ebathinta, bemthinta, ebatshela, ekhipha amadimoni, evusa abafileyo, ephendula amanzi ewenza iwayini, ekhazimula phambi kwabapostoli bakhe. Konke lokho wayekwenza ngamandla kaMoya Oyingcwele, ehamba phezu kolwandle. Kwakungesukona okomuntu, ukuba manje akekho ongakwenza lokho. Kepha uNkulunkulu ekhazimula, elethe ubufakazi ukuthi ufikile phakathi kwethu, ukuthi azogcwalisa izwi lakhe njengoba ethembisile ukuthi uyakufika. Wafika wakwenza konke ayekuzele, wayesekhazimulisa lo mzimba, esegcwalisa konke-ke manje ukuthi yena ufile ngokwenyama, kepha wavuka ngokamoya, ngomzimba wenkazimulo, wakhushulelwa ezulwini, lapho khona eqhamuka khona. Uyabusa namhlanje naphakade. Ubuhle bukaNkulunkulu bubonakaliswa ubufakazi bakhe obungefaniswe nanoyedwa umuntu. Abantu bangazakhela ubufakazi babo nabafundisi babo, nabanye abazenza abapostoli, nabanye abazenza abaprofeti, kepha ubufakazi babo uma kungaveli kuJesu buzophelela ezeni, ukuba ubufakazi bukaJesu buthinta yena, buhleli kuyena. Ngakho-ke uma sihamba kuye, sihamba ngezwi alishiye nabaprofeti, waphinde walinika abapostoli. Lelo zwi lelo ekuyimanje sisindiswa ngalo, igama lakhe uJesu, ukuba likhe elinye igama esilinikiwe ngaphandle kwegama likaJesu. Ulaba abakholwayo bayazi ukuthi uma ukholwa ngokweqiniso ngeke kuze kube kuhle konke, ngeke kuze kube mnandi konke, kepha kuJesu kuhle konke, kumnandi konke, ukuba awusabhekile okwasemhlabeni, sowubheka okwasezulwini. Nalokho kwasemhlabeni ukubhekile nje, ukubheke ngenkazimulo yakhe uJesu, ukuthi-ke njengoba eshilo ethi ungakhathazeki ngezimpahla zokugqoka nokudla nendawo yokulala, ngokuba yena uNkulunkulu obonelelayo, uyakwazi ukuthi abonelele izilwane zasendle ezingalimi, ezingatshali, ezingasebenzi, kepha nje uyakwazi ukuzibonelela ukuthi zidle, aphinde futhi azihlobise ngenkazimulo ngendlela zakhe ngayo. Zinhle, ziningi izilwane zasendle mozibuka, zahlukene, ezasenhlabathini, ezihamba phansi, ezindizayo, bese kuzoba khona ezingaphansi kolwandle. Asikho isilwane ongeke uze usifice esakhiwe uNkulunkulu, khona ezihlala ngaphansi kwenhlabathi, eziphila nje ngaphansi kwenhlabathi, ziphuma ngoba kunesidingo, kufike isikhathi sokuthi ziphume, ziphinde ziphile ngaphansi kwenhlabathi. Lokho kungamandla kaNkulunkulu esingasoze saphikisana nawo, salwa futhi nako, ngokuba kuyindalo, ukuba nathi uqobo lwethu siyinhlabathi, sakuphinda enhlabathini, suludaka, suluthuli, saphinda phansi lapho sivela khona. So ngalokho uJesu ekhazimula, ehlobisa konke, esitshela ukuthi singakhathazeki, yena uyabonelela. Usitshelela ukuthi izikhathi ezinzima zikhona lemhlabeni,
ngokuba uthi-ke abahluphekayo sinabo njalo. Singabahluphekayo ngokwesimo somnotho, singabahluphekayo ngokwesimo sikamoya. Ngokwamoya-ke kubuhlungu kakhulu ukuhlupheka kwakhona, ngokuba uma uhlupheke ngokukamoya, uma ufa ulambile ngokukamoya kusho ukuthi ngeke uphinde usuthe. Kepha uma usuthi kumoya, noma ngabe kuthiwa ulambile lemhlabeni enyameni, kepha umoya wakho ugcwele isinkwa sasezulwini usuthi, ngeke uphinde ulambe. Ingakho lithi iBhayibheli-ke anisoze noma abaphuzayo kulo mthombo abasoze balamba abadla kulesi sinkwa lesi. Lesinkwa sivele ezulwini. Amazwi kaJesu Kristu angukuphila. Ukuphila yikona okuletha ukuthula empilweni yomuntu. Ziningi izilingo, ziningi izinhlupheko, kepha uthi bheka phezulu kuye, lapho khona usizo lakho luvela khona. Uma ufuna ukuzihambela wena ngokuqonda kwakho, uzowa ulimale wenze konke okusemandleni ukuthi wena uzibone amandla akho kuyiwona akumisile, kanti wena umi ngomusa. Usanikwe isikhathi sokuthi uzufinyelela eqinisweni, ngoba uma ungafinyeleli uzogeja indlela ekumele uyihambe, bese-ke kufika isikhathi sokuthi ufe. Bese ufa uzowavula amehlo akho esihogweni, lapho khona kungekho ukuthi uphinde uphenduke ufune uJesu umthole, ngokuba iBhayibheli liyafakaza ukuthi mfune manje isanokutholakala, ukuba ngale kwethuna kusekho ukuthi uphinde umthole. Nokuphila kwakho-ke lithi iBhayibheli kufana nefu noma nenkungu evele iphelele emoyeni. Kanjalo nawe uma ufa manje umphefumulo wakho uvele awubonakali, uyaphuma kuwena. Bese awuthathe lo wasuke kunikile lokho kuphila, bese akunike indawo yesabelo sakho njengokuphila kwakho emhlabeni. So kuzona zonke izinhlupheko kuthiwa masihambe sibekezele ithemba lethu silibeke kuJesu, okuyena osibizileyo, esibizela ukuthi-ke sithole ukuphila okuphakade. Lokuphila okuphakade kuyasetshenzelwa ngokuba kufuna wena uzidele. Ingakho uJesu athi uma umuntu efuna ukuza emva kwami makazidele, athabathe isiphambano sakhe angilandele mihla yonke. Uyacabanga ukuphatha iqiniso mihla yonke, usathane letha izilingo nezikhubekiso nezinengiso phambi kwakho, efuna ukuthi wena ulimale endleleni, wena kuze kwesinye isikhathi ufise ukuthi engathi ngwalahla leqiniso, usilahle isiphambano, uthathe indlela elula, indlela ezokucebisa lemhlabeni nendlela ezokusiza lemhlabeni okwesikhashana, kepha isiphetho sokufa kwakho sibi. So izindlela zimbili, eya ekufeni nekuphileni. Wena uyazikhethela ukuthi eyiphi indlela ofuna ukuhamba ngayo, ngokuba kekho phoqiwe. uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe. Kuye umuntu wayesefaka-ke umphefumulo wokuphila, wayesemnika lento ekuthiwa intando. Lento ekuthiwa intando ilento le okwazi ukuthi uthathe isinqumo phakathi kwento oyithandayo nento ongayithandi, phakathi kwento ofuna ukuyenza nento ongafuni ukuyenza. Unelungelo lokuthi uwenze intando. Ngabe uzokwenza intando kaNkulunkulu noma uzokwenza intando kaSathane? Ngokuba intando yakho ihambisana nezinkanuko uSathane asezifakile kubantu. Intando kaNkulunkulu ilungisa lo mzimba ukuze ulungele ukuthi kuhlale umoya oyingcwele. So uNkulunkulu ufuna-ke sizivumele ngokuba usinikile intando ukuthi siyenze intando yakhe ngokuhamba ngezwi lakhe eliphilileyo. Ulizwe kuwena liphila izwi. Awuphiliswa ngenkani ukuthi wamukele ivangeli. Awulamukeliswa ngenkani ivangeli. Ivangeli ulinikelwe ukuba wena uma ulizwa lithola indawo empilweni yakho nasenhlizweni yakho, bese likhiqiza izithelo. Izithelo kubonakala ngesenzo lokuguquka kwengqondo yakho ukuba wena sowufikile kulesigaba sokuthi izwi selitholile indawo empilweni yakho. Njengoba litholile indawo, sowuqala uyalenza izwi. Eselifikile kuwena lazongibula ubumnyama, lavula amehlo, lavula izindlebe, laqaqa ulimi, laphendula inhliziyo yakho yanamathela ezwini. Izwi eliyiqiniso, izwi elingukuphila. Lapho khona-ke uJesu Kristu afuna ukuhlala khona enhliziyweni yakho ngezwi lakhe. Umoya oyingcwele simthola kanjalo. Ngeke umthole umoya oyingcwele ungazange yabona abantu bathatha umoya oyingcwele uvela lalelwe nje.
ngeke uzumazi umoya ingcwele ungalazi izwi lakhe. Ngeke uzogcina uthi umoya ingcwele kanti usathane usekukhohlisile. Baningi abantu abadukile bezike bahamba ngomoya ingcwele abalazi iBhayibheli. Uzomazi kanjani umoya ingcwele ungalazi izwi lakhe? Izwi lakhe elila eBhayibhelini. Akusho ukuthi vele uzolazi lonke iBhayibheli njengoba uzazi. Kepha ngalesikhathi uzinika isikhathi naye umoya ingcwele uzokufundisa. Ngokubuya asho ukuthi uzakufika umduduzi azonifundisa aniholele eqinisweni lonke. So akuyona into ongavela uyifunde namhlanje uqede namhlanje ukuthi sokwazi konke ngomoya ingcwele. Njengoba ethi umuntu afanele aphile ngesinkwa kuphela ukudla kwenyama, kepha ngawo wonke amazwi. Lamazwi lawo uNkulunkulu aphinde ayale ngawo uJoshua wathi lamazwi lawa nalencwadi yomthetho mayingapheli emlomeni wakho. Futhi makube yinto ephila ngayo udlinze ngayo mihla ngemihla. Ukuze wena ekuhambeni kwakho noNkulunkulu uthokoze ngokuba izwi eliwumoya ingcwele, izwi eliwumoya ingcwele, understand, ulizwi ungumoya. uNkulunkulu ungumoya, uJesu ungumoya manje akaseyona inyama. Mebuye ubuya ngenkazimulo kaBaba, inkazimulo kaBaba umoya nje. Izinto engizikhuluma izinto ezikeBhayibhelini onomoya ingcwele uyamuza umoya ingcwele ekhuluma. Ngingazibiza izincwadi but uma ungenawo umoya ngeke uzizwe izinto zikamoya. Nina inkinga abantu into enjani bangalazi iBhayibheli bakholwa bafundisi ngaphezulu kokwazi umoya ingcwele. Umoya ingcwele uyazinikela kuwena uma wena sovula inhliziyo yakho kuba wamukele yena, hayi umfundisi wakho, hayi uma wakho, hayi baba wakho. Ufuna wena wazane naye ngokuba ubudlelwane bakho noNkulunkulu bu-serious ngalendlela leyo ukuthi bufana nokuthi uma umuntu esethola unkosikazi kuthiwa abanyamanye. Kanjalo nomuntu okholwayo uma esekholwa lithi iBhayibheli usemoya munye noNkulunkulu, useyinto eyodwa. Ngeke usangihlukanisa noNkulunkulu ngoba ngiyamazi izwi lakhe likumina, umoya wakho kumina. Anguliboni izwi mawukhuluma, kepha ngiyeza ukuthi uyakhuluma ngoba lidalwe kanjalo. Manje ukuze ngikholwe izwi kufanele ngilazi. Fanele ngikwazi ukwahlukanisa izwi ekuyilona nengelona. But ngizokwazi kanjani ukwahlukanisa izwi ngingenalo? Ngibe ngithi ngiyamazi ungisindisile. Uye esontweni akwenza ube ngcwele. But ukulazi izwi. Lithi ije ingoma baningi abakholwayo kepha bayazi imfihlakalo yezulu. Baningi abantu bayakholwa kepha imfihlakalo ekuyiyona into ebalekile. Ithi le ncwadi lena lapha incwadi yaTimotheo yokuqala sahluko 3 lithi kusukela kuverse 15 kuya ku16 noma nginika u16 uNkulunkulu evumile. Incwadi yokuqala kuTimotheo isahluko sesithathu verse 15. Kepha uma ngilibala Nginika u16 kuvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo hayi indaba yokukhonza uNkulunkulu. hayi indaba uvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo. Yabona ngaphandle kwemfihlakalo le abapostoli ababehambe beyinika abantu imfihlakalo beyambula ubona abantu thoba bebhabhadiswa babembulelwa imfihlakalo ukuze abantu beze kuJesu kufanele bambulelwe imfihlakalo. Imfihlakalo understand ukuthi ke methi uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu ukhulunywa ngenyama uNkulunkulu aye kuyona. Bese kuthiwa ke uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu usethatha amandla alomoya kuyena amkhazimulisa ukuze abe munye ngokomoya. Kodwa manje ukuthi yena useyabusa manje ke usebusa emhlabeni. uNkulunkulu ubusa ngendodana yakhe emhlabeni. Kepha ezulwini akabusi ngendodana, kubusa yena ngokuba lo mzimba wawukhazimulisa. Wawenza waba into eyodwa naye. Ingakho mesebuye ekufeni athi wonke amandla emhlabeni nasezulwini anikwe yena. Ngokuba manje uyena useNkulunkulu. UseNkulunkulu. Belithi ke ngifuna uyizwe ithi ke ngokuba kuvunyiwe inkulu imfihlakalo. Mase yakukele iBhayibheli ukuthi wenza kanjani emhlabeni. Kuvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo yokukhonza uNkulunkulu yokuthi wabonakaliswa enyameni. Yena wabonakaliswa kuphi? Enyameni. So akuyona indodana kuphela ukuthi ngathi uJesu yedwa uNkulunkulu akekho naye, mhlawumbe uNkulunkulu usezulwini. uNkulunkulu ugcwalisa inkazimulo yakhe, igcwalisa umhlaba wonke. Kusho iBhayibheli.
kepha umoya wakhe wakwazi ukuthi awufake kulo muntu ayemakhile yena ngamandla akhe. Owabonakaliswa enyameni walungisiswa emoyeni. Walungisiswa kuphi? Emoyeni. You understand? Wabonwa izingilosi. Wabonwa izingilosi. Washunyayelwa ezizweni. Wayeseshunyayelwa ezizweni. Wakholekwa ezweni. Wayesekholekwa kulabo abakholwa ezweni. Waphakanyiselwa enkazimulweni. Inkazimulo mzalwane, imizimba leyo engeyona yenyama. Inkazimulo mekuthiwa uJesu lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 17 from verse 1. uJesu ekhuphukela entabeni nabafundi bakhe wathatha uJakobe, wathatha uJohane, wathatha uPetru, wabakhuphule wahamba nabo entabeni. Befika entabeni ufika lapho yakhazimula. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 17 verse 2. Waphenduka esinye isimo. Wayesephenduka, angithi abo manje bamazi bona ngalendlela abamazi ngayo. Kepha manje useqhamuka ngesinye isimo. Bayamazi. Kepha manje useyakhazimula. Yabona into engikhuluma ngayo ukuthi uNkulunkulu kuthiwa inkulu imfihlakalo. uJesu wayefuna ukubakhombisa abapostoli bakhe ukuthi nayi imfihlakalo. Ningakeli umuntu lemfihlakalo ngisakhona. Lindani ukuze kupheleliswe konke. Kwenye bese nixoxa senobufakazi seniqoqe bonke. Angikwazi ukuthi ngizothi manje ubufakazi bami sephelele. Kusamele ngihambe. Sizofika isikhathi lapho khona ubufakazi bami bese ngikuthule ngalendlela le uNkulunkulu abuqoqe ngayo. Amen. Lalela, ubufakazi bami bungenzeka phambi kwabafowethu. Mase ngifile bona bazokhuluma ngobufakazi bami sengasekho. Amen. Yena kuJesu kwakumele yena akwenze konke, yena afeme savuke ukuze ke bona bezokhuluma ngento esiphelele. Ingakho ethi ke ningakhulumi ngalezi zinto ungakufi ngivuke. Mase kukhulela ezulwini usebe nokukholwa ukuthi ngempela umuntu uyafa avuke. Nangu uJesu ubuyile inkosi ngempela. Unqobe ukufa, wanqoba uSathane, wanqoba isono, wanqoba ububi basemhlabeni. Ukuze nje akhombise ukuthi uma nathi sihamba ngalendlela sinike yona singakuthola ukuphila. Ayikho into ebuhlungu njengesono uma sowulazi iqiniso. Ayikho into emnandi njengesono uma ungalazi iqiniso. Ayikho into ebuhlungu njengokwazi iqiniso kanti usuphilile emangeni isikhathi eside, so uzisola so ufisa ukwenza noma ngabe yini ukuze ke yonke into oyenzile uNkulunkulu ayikhohlwe. Kepha kuba mnandi ukuthi sofinyelelile ekwazini iqiniso ukuze manje uzokhululwa kumaketanga obumnyama. Iqiniso likaNkulunkulu limbi kulabo abathanda ukwenza ububi. Kepha lihle kulabo abafuna nabafisa ukwenza okuhle. Uma lifika kubona lifika ngalesikhathi uNkulunkulu esebabekele vele ukuthi ke sebekulindele. Yabo lonto ngizama ukuyichaza ukuthi inhlabathi uma ukuthi kade linganethi isikhathi eside noma kuthi ikhona imbewu tshela mina uhamba uthi yo umuntu lemugwadule lapha ya uthi ufake imbewu ngeke ize kumile lutho. Bathi uNkulunkulu njengoba enza kuEliya, uEliya wayesekhulekile iminyaka emithathu ukuthi izulu linganethi, waphinde wakhuleka futhi uNkulunkulu wathi lizonetha. Kwakunesimo sendlala, imvula ingekho, abaprofeti bamanga bezenzela amaqhinga abo befuna ukukhohlisa inkosi uAhabe. Kepha uNkulunkulu wawuza umthandazo waEliya. Kwathi mase kuzofika sekuza izwi likaNkulunkulu ngempela, wakhamba wokhuluma naye uEliya ukhuluma noAhabe ukuthi lizonetha. Nangempela lanetha. Bese linetha ke selinetha ngokuba sekuvume bani uNkulunkulu ukuthi manje sekuyisikhathi sokuthi ningatshala ke manje. Nizokwazi ukuthi kuthele bese kuphume izithelo nivune. Nezulu leNkulunkulu njalo kubantu siyafana mhlawumbe kwesinye isikhathi enhlabathi evundile ungafika ushumele kumuntu afike ukuthi komile ugwadule. uNkulunkulu akakoniseli, fanele ukwenisele uNkulunkulu yena kufanele alethe amanzi kuvunde inhliziyo yomuntu. Bese ivundile inhliziyo yomuntu bese lingena izwi lizokhipha izithelo. Lapho bekugadula uzoshumayela umuntu nje akuthula kubuke ukuba akuwena ophendula umuntu. Imvula kaNkulunkulu ngifuna ukuzilalela ngifuna uunderstand into engikutshela yona.
imfihlakalo into engitshela lo ngoba iseBhayibhelini kepha ke mhlawumbe akwazi uyibheka lendlela le onginika incwadi yaIsaiah 55 from verse 9 noma from verse 8 ngifuna understand ukuthi uthini uNkulunkulu ngamandla akhe akuthina abantu esiphilisa abantu uma ukuthi ubeka izandla abantu baphili ungalingi uthatha udumo akuthina esiphendula abantu masishumayela abantu baphendule beze kuJesu angikwazi ukuthatha udumo lonke konke okwakhe akekho umuntu angathi uphendula umuntu noma kona kwenzile ngamandla akhe emhlabeni konke okwenzile uNkulunkulu akwenzela umusa ngakho ingokuba uthola umusa kuNkulunkulu uma wena uzonyathela lo musa wena uyazilimaza wena ngoba udelela lo okunika amandla onginike lencwadi le incwadi uIsaiah isahluko 55 verse 8 yes ngokuba imicabango understand into yokuqala le imicabango kaNkulunkulu ayisiyo imicabango yenu asiyona so angikwazi ukucabanga ukuthi uNkulunkulu ucabanga kanje ngaphandle mengazi izwi lakhe ukuthi uNkulunkulu akakufuna ukuthi uNkulunkulu akakufuna ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda ukuthi uNkulunkulu ufuna ngenze kanje so mina ngoba ngazi lezo zinto ngazi ingqondo kaNkulunkulu ngenza lokhu okuyingqondo yakhe angizenzeli okwami ingakho iBhayibheli lithi ke mawubeka nina umqondo okubalwa kuKristu so uma sinomqondo uNkulunkulu ayofakile kumuntu uKristu Jesu umoya afuna sibe nawo so uma sitshela thina sizitshela ukuthi uNkulunkulu siyamazi baningi abaprofeti bamanga baningi abafundisi bamanga baningi abapostoli bamanga baningi abantu abashumayela ivangeli lamanga kepha uma ungamazi uNkulunkulu wena wazi imiqondo yabo beza nomqondo kaSathane kwena bazokufaka umoya wenkohliso bakuhlobise ngenkohliso wena ubona ukuthi ba right bona befika umuntu olomoya ingcwele ezokuvula ingqondo nokuqonda ngeBhayibheli wena lokho kuba nzima ngokuba lo moya wenkohliso sowukwenze wawugwadule womile you understand sekudingakala uJesu manje ukuthi afika ifake imvula yakhe ngoba bese afikile yena uthi ke le kule ncwadi efundayo ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu nezindlela zenu azisizo izindlela zami so umprofeti befika namanzi efika nempuphu efika noma ngabe yini elenzisa lonto asegameni likaJesu ngibona ukuthi ngempela uJesu lo onenzisa izinto ezigcwalisa izinkanuko zenu kepha uma ekhuluma yena ethi ke izindlela zakhe noma ukucabanga kwakhe akufani nokucabanga kwethu nezindlela zakhe mawuzazi izindlela zikaNkulunkulu wazi le ndlela lela ebhalwe phansi so le ndlela mawuyazi uyaqhathanisa ukuthi ngabe lo mprofeti okaNkulunkulu noma lo mfundisi okaNkulunkulu noma lo mpostoli noma ngabe ubani lobo zibiza ngale gama alithathe eBhayibhelini asebenzise izinto ezingafanele ezingekho endleleni esinikiwe wena mawunomoya ingcwele uyakwazi ukubala lokho akusikona kwaNkulunkulu but uma ungenamoya ingcwele wena ke ngoba lo muntu ukhuluma kahle uyofaka isimo sesomiso la kwena liyathi iBhayibheli lithi ke bayizimpungu ezikhutshwa umoya bayimthombo engenamanzi so we understand ukuthi ube lethemba entweni engekho so uma ke ethi izindlela zami azifani indlela zenu bese athini usho uJehova ngokuba njengamazulu ephakeme kunomhlaba yes kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu so indlela kaNkulunkulu ngeke uzuyiqonde ngokwakho ufuna ukuyiqonde ngokwakhe you understand uhamba noNkulunkulu uhamba ngokukholwa hayi ngokubona uma ukholwa wazi amandla akhe ngobufakazi bakhe nangezwi lakhe nangokuqonda nangomoya kunike wona ukuze wena wazi ukuqonda kwakhe ngoba wazi izwi lakhe ubuka amandla ebufakazini bakhe abenzile edala izwi nomhlaba ubuka amandla eqalekisa umuntu ubuka amandla ebhubhisa umhlaba ngamanzi esindisa abantu abambalwa ubuka amandla akhe ebeka uAbraham ezisethembiso naye ubuka amandla akhe abantwana bakaIsrael beGibhithe bewu70 baphume bewu600,000 abakhiphe bengakaze bazebalwe ethumele umuntu oyedwa emphathise indule uzokwenza ngayo imisebenzi yami lo muntu akazenzeli ngokwakhe ukhuluma
izwi alikiwe alinike umfowabo uAaron yena afika abe umprofeti yena afane noNkulunkulu kuyena ukuba uNkulunkulu ukhuluma naye umlomo nomlomo lobo bufakazi lobo obukhombisa ukuthi uNkulunkulu wakhipha abantu ehluphekeni wabathatha wabathwala wafika wababeka eduze kolwandle bengayiboni indlela yena ethi indlela zakhe zingaphezulu kwendlela zethu wafika wavulela indlela emanzini. So laba bufakazi kuyangiqondisa ukuthi mina kukhona konke okuhlupheka kwami uma ngithembele kuNkulunkulu uyena ozokungikhipha okuhluphekeni uyena ozongivulela indlela ukuba yini uyena ongumholi wami mina ngiyakholwa ubufakazi bakhe. Uma ungakholwa ubufakazi oseBhayibhelini ukholo lwakho alukho uzokholelwa izona zonke izinto abantu abakudayisela zona nayo yonke information ulwazi oluqhamuka nabantu olungekho eBhayibhelini. Yini izindlela zikaNkulunkulu ziphakeme nje ubona izulu. Amen. Angikwazi ukuhamba indlela kanje uNkulunkulu ngokwami. Ngihamba ngaye ukuba uyena ongikhombisayo. Ingakho uDavid athi ke uJehova ungumalusi wami. Uma ekulusa ukunika izwi wena ingoba uzokholwa izwi noma cha. Izwi ingoba uzokholwa ilona noma cha. Isinqumo sikwena. Lento ethi ukukholwa ithi uzoqhubekela incwadi uyibambe ngifuna ukuthi lapha kwincwadi yamaHebheru usahluko 11 sona ku verse 1 uya ku verse 6. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Into oyithemba lakho kepha ayibonwa ithemba lakho. Izwi ngiyalifunda lapha ngikwazi ukulibamba. Izwi liyahlala kuwena ngokuba lingumoya. You understand? Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Manje iqiniso ngezinto ezingabonwayo uyedwa ongabonayo nezinto azidalile ezingabonwayo ngamandla akhe. uNkulunkulu mesadala izingilosi adala izulu akutshela ukuthi ezulwini khona ialtare khona itabernacle khona iJerusalem elisha. Izinto esingakoziboni. Kepha usithembisile ukuthi uma sikholwa yizwi lakhe silenza sihlala kulona lokho kuzoba yifa lethu. Asikuboni. Kepha uma bengikubona bengazifuna uzingenela mina ngizama ngokusebenzela ngizingenele khona benge ngisakholwa kakhulu ngoba ngiyakubona. Kepha ngoba ngikuboni sengitsheliwe indlela ukuthi ongena khona ukulunga okuhambisa okuthathwa ezwini ngobufakazi. Ayizona nto leyo. Go ahead. Ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho. Ngokukholwa siqonda ukuthi izwe lonke ladatshulwa ngezwi likaNkulunkulu. Understand mengikutyala mina noma uqonde mengikutyala ukuthi ke indaba ithatha ukukholwa ubufakazi. Ukholwa ubufakazi. Yabona ubufakazi baseBhayibhelini ibona obusenza ukuthi siqonde amandla kaNkulunkulu. So bona kusho umbhali la kule ncwadi uJakobe kule ncwadi yamaHebheru uthi ke ngokukholwa siqonda ukuthi izwe lonke ladatshulwa ngezwi likaNkulunkulu nje kuphela. Ukukholwa nje kuphela. Yabona ngesikhathi ukholwa usathana ubeka izinto endleleni yakho. Izinto ezizokwenza ukuthi wena uhale ukuba vele umzimba lo udaliwe ukuthi ube nentando. Inkanuko ke iyona usathana ayifakile ngenkohliso. Utshwala amantombazane, imali, impahla zokugqoka, ubucwebe, ukhazikhazi, udumo. Lezo zinto zibekelwa abantu ukuthi ababuthaka bazigcumele lezi zinto bazithathe. Uyabanduna usathana. Akakuphoqi usathana. Phela nje uyakwazi ukukuyenga ukuthi ubone yonke into enhle emehlweni uyikhanukele. Ugcina ungasasiboni isidingo sokugcina umthetho kaNkulunkulu nomyalelo wakhe. Ugcina sowungena esonweni. Ugcina sowukhuthazela ukusenza isono ungasazi isono. Ngokuba simnandi isono mesizongena sinyenye nosathane kubantu abaningi ungena enyenye. Ukulethela abangani abamaxoko, ukulethela abangani abayizitha zakho. Isitha sakho umuntu ofuna ukukubulala ngesenzo esibi. Noma ngabe kuthiwa ke akazange azafuna ukukubulala ngenhloso kepha ngoba uhamba ngomoya wrong. Lezo lonto leyo. Ukufaka otshwaleni, ukufaka ebafaneni. Ukufaka ugwayo, ukufaka amantombazane. Ukufaka umthando lwemali, ufuna ukufaka yonke imimoya. So labo bantu abakanjalo uma umntwana kaNkulunkulu akufanele uzibandakanye nabo. Lithi iBhayibheli ke masingaboshele ejokeni linye nabangakholwayo. Amen. Amen. Ngokukholwa siqonda ukuthi izwe lonke ladatshulwa ngezwi likaNkulunkulu ukuze kuthi okubonwayo akuvelanga ngokubonwayo. Ngokukholwa uAbelo wanikela kuNkulunkulu ngomhlatshelo omuhle kunoKhayini. Athi
wathola ngakho ubufakazi bokuthi ulungile. Wathola ini? Ubufakazi bokuthi ulungile. So umuntu nomuntu ufuna kabe lobufakazi. Yabona lento lena fanele agijimeke nalo ncwadi leyo. Umuntu nomuntu ufanele kabe lobufakazi. Sonke sinqoba ngani ngobufakazi. Lezo lonto leyo. Ngiwile esonweni ngogwayi ngensangu ucansi indlwabu umtshontsha uqamba amanga ukhipha izisu ukubulala ukuthakatha ukuzonda uthando lemali uthando lotshwala uthando lokudla lezi zinto lezi ezenza abantu bafune ukuthi bafide lo moya lo nenkanuko le usathane akwenza ukuthi ukhangeke ngayo angeke siwele sonweni ngendlela eyodwa kepha ziningi izindlela zika Sathane uthi ke umpostoli Paul siyawazi amacebo kaSathane namaqhinga akhe so amaqhinga kaSathane ngeke uzuwazi ungalazi izwi kaNkulunkulu. You understand? Lo ncwadi oyifunayo ilapha ke kwincwadi yaMsambulo sahluko 12 verse 11. Go ahead. Nabo uqobo lwabo banqoba ngegazi lewundlu. Banqoba ngegazi lika Jesu Kristu. Nangezwi lobufakazi babo. Izwi lobufakazi yona into esikhuluma ngayo ubufakazi kuAbel uyafakazelwa nisho igazi lakhe namhlanje lisafakaza ukuthi welungile. Futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. So uSathane ufuna sithande ini ukuphila kwethu? Thanda ukuphila kwethu emhlabeni. Sifuna ukudla healthy yangithi. Sifuna ukudla wonke ama-veg namsidle zonke izinto ezokwenza ukuthi thiwe si healthy. Kepha ngokomoya sifile. Ngokomoya ngabe kuthiwa samajanki noma kuthiwa sizacila kwisomiso ngokomoya. Kepha nihamba ngezimoto ezivulwa ngama-remote. Nihamba ngezimoto ezinamasondo emhlanje. Nigqoka izicathulo ezintofontofo, nigqoka izimpahla ezintofontofo nezifudumele nezimpahla ezukhazi. Kepha imphefumulo ifile. Nithanda ini ukuphila kwenu? Ufakazi bakho ukuthi wena unemali. Ufakazi bakho ukuthi le moto uyithenge kanjani. Ufakazi bakho ukuthi wena usebenza kubhuhula malini. Ufakazi bakho ukuthi wena uphumaphi. Kepha ufakazi ngoJesu. Ufakazela wena ukhazimulisa abantu wena ukuthi wena konke okwenzile ukwenze ngani ngezithukuthuku zakho uthanda ukuphila kwakho. Ufakazi bakho balemhlabeni kuphela. Udumo lwakho lalemhlabeni kuphela. Umvuzo wakho walemhlabeni kuphela. Kepha ezulwini awunamvuzo. Uyakholwa lento engishoyo noma ukholwa egcineni vele kuzokwenzeka njengoba kubhalwe phansi. Ubufakazi bakhe uthi uqinisile. Uthi akafakazelwa yena akafuna ufakazi ukuthi afakazelwe abantu yena. Hallelujah. Akafuneki ufakazi nokuthi anqonywe abantu ngokuthi bamkhukhumeze ngalendlela ukuthi uyabadinga. Umuntu uyabonga uNkulunkulu ngokuba ubonga amandla akhe uyabona uNkulunkulu ukuthi uyaphila ngempela. Awumkhukhumeza uNkulunkulu wena kuwena nje uzama ukuthi nje uhlobisa igama lakhe. No, lokho kwenza ngokukholwa buku David. Buku Moses. Understand? Buku Johana uMbhapatisi. Buka abaprofeti oIsaiah. Bonke bamnika udumo uNkulunkulu ngisho bekhuleka. You understand? Uzwe kubani uManase. Ubheke uAbednego, uShadrach. Hallelujah. Hallelujah. Daniel. Abantu abakholwa uNkulunkulu ukuthi uyena umholi wabo. You understand? Kwela ngale kwincwadi yaIsaiah 55. Ufuna ukugcwalisa lento le. Incwadi uIsaiah sahluko 55 verse 9. Yes. Ngokuba njengamazulu ephakeme kunomhlaba, kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu, nemicabango yami kunemicabango yenu. Manje ke awungene kule verse elilandelayo uthini? Ngokuba njengokwehla kwemvula. Ngokwehla yabona ke imvula mase iyehla mina ngikutshela ukuthi ngifuna understand lento ebalekile bengithi ngikufaka kuyona ukuze uyiqonde ukuthi ke uma kukhona isimo sesomiso kumuntu
ngisho ngashumayela 10 years njengo Noah washumayela 120 years 120 years wasindiswa abantu abawu8 uNoah unkosikazi wakhe amadodana akhe namakhosikazi awo kuphela yezilwane uNkulunkulu athi azingene nga2 emkhumbini sesikhuluma ngabantu abasindiswa ngamanzi besindiswa befakwa emkhumbini basindiswa ukuba uthi uNkulunkulu ngezwi lakhe lapha yana kule ncwadi njengokuba nemvula inetha angeke kwenzeke ngamandla ami kepha yena uthi mase yena efuna kwenzeke yena mesefuna yena kuphela mesefuna kwenzeke yena kuphela ngisho ngafuna mina ngisho ngakhala izinyembezi ngisho mina ngingazama ngawo konke amandla ami ngizothi bese ngithaka bese ngiqale ngibheke phezulu lapho khona usizo lami libheka khona uyena kozobe senyakaza uthi amandla ami apheleliswa ebuthakathakeni Amen. Hallelujah. bese uthaka sokhala inhliziyo yakho sowinamathisela kuyena lapho ke ezosisebenza khona lapho besazibona wena unamandla kanti yini abafaka ezibhedlela yini abafaka emajele yini abagulise yini abanye abahlanyise njengo uNebukadnezar wamhlanyisa ukumkhombisa ukuthi uyinkosi yena Amen. wadla nezilwane izinzipho zakhula kwangathi ezesilwane ozokhozi ukuze amkhombise ukuthi uNkulunkulu yena yedwa emtshela ukuthi kuzokwenzeka waphinde wambusela uqonda wakholwa ukuthi uNkulunkulu wakho uyaphila Hallelujah. ngifuna ukukutshela ukuthi noma ngabe uthi ubani unamalini unesikhundla esingakanani uzibona ukuthi uyini noma kuthiwa umuhle noma kuthiwa ngabe uyisigora noma ngabe uyisimbulali ubona lesibhamu sakho sona siphephisayo lalela namhlanje uJesu Kristu uyinkosi Yes, Lord. ukuba konke lokho obeka ithemba lakho kubona kuzowa ukuwa kwakho wena uyilutho wena ngiyakutshela mina yonke lento othembele kuyona namandla akho ozithembele kuona othembe ngawo uma ke sekusuka wena awuyilutho wena we nothing ngakho iBhayibheli lithi ungathathi ithemba lakho ulibeke enyameni ungathathi ithemba lakho ulibeke ezintweni ezidaliwe thatha ithemba lakho ulibeke kulo ukudalile yena owazi konke ngawe wazi inhliziyo yakho wazi ukuphuma kwakho nokungena kwakho wazi iqalo sakho nesiphetho sakho thatha ithemba lakho ulibeke kuyena yonke lento othembele ngayo ukuthi uneyinkomo ezigcwele umhlaba wonke amasimu asephelile sekumele uhambe uzithathe uyozidlisa kwezinye indawo bekusuka zona awuyilutho wena awuyilutho noThikolosho bakho lama besuka awuyilutho wena nezikhwama zakho zobunyanga mezisuka awuyilutho wena awuyilutho Yes, Lord Jesus. awuyilutho Hallelujah. qonda Yes, lokho Lord. Yes, uthi ke yena izwi lakhe uthi njengoba kusuka kwehla imvula ezulwini Nekhwa ezulwini noma kwehla ikho ezulwini kungabuyeli uthi ke akuhlehli kushaw reverse kepha kuwenithisa kwenza njani umhlaba kwenza njani kepha kuwenethisa umhlaba kuwenza ukuba uthele kwenzani kuwenze ukuba uthele uhlume so we understand bengikutshela ukuthi mina ngisho ngashumayela 100 years bengakovuma uNkulunkulu ukuthi ke kuphume izithelo lapha ya ngokuba ubheke inhliziyo yakho ukuthi ke iqine kangakanani njengenhliziyo kaFaro uthi ngimphakamisele kona ukuthi ngenze isibonelo ngaye ukuze izwe lonke likhulume ngami uMoses uyamthuma uMoses uyakhala uthi why uNkulunkulu wenziwa yini walokhu ngithume emntwini onekhanda eliqinile uthi ngiqinisa ngamabomo inhliziyo yakhe ngoba yini uFaro vele ufaka ugcwele umoya wemphakamo uthi umfulo wakhe uthi uyena umfulo owakhe ayikho into engathi yami emhlabeni ngiyakutshela ngithi bo bese kususwa ngiyilutho Hallelujah. bekusuka konke angilutho bekuwa lempahla le bekuwa lempahla angilutho bekuwa lomzimba ekufaka kuwona angilutho Hallelujah. Lord Jesus. Amen. Sizokubona. Hallelujah. so nezwi lakhe lephuma kuyena ngithi njengemvula iphuma ezulwini wakuyibona imvula ishaw reverse Kungabuyeli khona wakubona amakho noma isnow sibuyela sishaw reverse kungabuyeli khona kanjalo ke naye uthini kepha kuwunethise umhlaba
Kuwenze ukuba uthele. Uwenze umhlaba ukuba uthele. Uhlume. Uhlume. Unike ohlwanyelayo inhlwanyelo. Unike ohlwanyelayo ini. Inhlwanyelo. Nodlayo isinkwa. Yes. Liyakuba njalo izwi lami. Uthi izwi lakhe nalo linjalo. Alibuyeli emumva. Lingaphethe lutho. Liyakugcwalisa bonke akukhulumile. Ingakho athumela abaprofeti. Wathumela uMoses, waqala wakhuluma nobani noNtuzana uEnoch wamtshela ukuthi uzomphakamisa amkhwethe. Wakhuluma noNoah ukuthi akaqoqe yonke into yonke izwi lakhe elifike layenza yonke into ayikhulumile yini engathi ngiyayifuna mina ubufakazi bakhe eBhayibhelini buyafakazela imisebenzi yakhe namhlanje. Khuluma ngofakazi kaNkulunkulu mina izwi lakhe alibuyele emuva lambatha ngikhathana ukuthi ngabe ubani othi ufuna ukuba endleleni yakhe uyomsusa nje angabi lutho. Kuba lokho okwakhe izwi lakhe umhlaba wakhe nakho konke okuphakathi inkazimulo igcwele yena yonke ezulwini nasemhlabeni inkazimulo yakhe. So ukhona konke ongabe uzibona ukuthi uyikho noma ngabe uzitshela ukuthi uyikho akukho okuzobalekela lesahlulelo lesi sokugcina ukuba isiphetho ukufa. Ngabe uzofa unayo uJesu noma uzofa ungenayo. Kepha uthi uJesu lapha kwincwadi yaJohane sahluko 11 uverse 23 ekhuluma noMary noma uqale from verse 21 esefile uLazarus ekhuluma ngokukholwa yizona la ukhuluma ngokukholwa. Understand? Incwadi ngokukaJohane sahluko 11 verse 21. 4 days izinsuku ezine efile uLazarus. Wayesethi uMartha kuJesu, Yes. Nkosi, uma ubukhona umnewethu engafanga. Yes. Kepha ngiyazi nakalokhu ukuthi nakuba yini ongakucela kuNkulunkulu Noma ngabe yini ongayicela kuNkulunkulu uNkulunkulu uzakunika khona. uNkulunkulu uzakukunika khona. uJesu wathi kuye, Yes. umnewenu uzakuvuka. Umnewenu uzakuvuka. uMartha wathi kuye, ngiyazi ukuthi uzakuvuka ekuvukeni ngosuku lokugcina. Uyabuza uMartha uyakholwa but usakholelwa into esazokwenzeke kude. uJesu akazelanga lokho ngaloso sikhathi leso. Go ahead. uJesu wathi kuye, mina ngikukuvuka nokuphila. Yezo lonto leyo uthi uJesu ubusisiwe wamkela ukuvuka kokuqala ngokuba ukufa kwesibili akusenamandla kuyena. Understand? So manje laba bayaphila manje kuJesu. Laba abakhuluma naye njengamanje uMary nendlu yakhe bayaphila. noLazarus ufephila. Hallelujah. Ufephila. Hallelujah. Uphila ufekholo. Ubephila ngisho lokho nje. Ufile phila. Amen. Understand? Kufinyama umphefumulo wakho uyaphila. Hallelujah. Mesathini uJesu? uJesu wathi kuye, mina ngikukuvuka nokuphila. Uyini? Ngikukuvuka nokuphila. uJesu uvuka nokuphila. Mawamkele izwi laJesu wakholwa yilona sovukile ekufeni ngoba livusa emaqandeni. Izithi incwadi yaseEfesu noma incwadi yaseEfesu incwadi yamaRoma kakhulu le yaseEfesu ithi phaphamani mina enileleyo. Hallelujah. Hallelujah. uJesu Kristu uza kumkhanyisa. Hallelujah. Phaphamani ukuthi manje mawulele uJesu bethu uzokuvusa usukulele noma usukufile ufele esonweni. Phaphama wena Phaphama oleleyo. wena oleleyo. Uvuke Uvuke kwabafileyo. uKristu uJesu Kristu uza kukukhanyisa. Ngakho-ke Ngakho-ke bekisisanda ukuthi nihamba ukuthi kanjani. ekhambeni kwenu uhamba kanjani. Ningahambi njengabantu abayiziwula. Kepha Kepha njengabahlakaniphileyo. njengabantu abahlakaniphileyo. Nithengisise isikhathi. Nithengisise isikhathi. Ukuba izinsuku Ukuba izinsuku zimbi. zinjani? Zimbi. Izinsuku zimbi mzalwane. Ngakho-ke. Izinsuku zimbi wemhedeni. Izinsuku zimbi. Amen. Awulale ngobuthando. Usathanda ukulala isilo. Ngiyakutshela mina. Mzalwane wena osuthanda ukuba sivuvu. uSathane ufuna ukukushushuzela ufuna ulala. Yes, Lord. Vuka isikhathi zimbi. Ngisisa manje. Yes, Lord. Understand? Ngakho-ke ningabi iziwula. Ingabe iziwula. Kodwa qondani. Qondane. Okuyintando Glory to yenkosi. God. Okuyintando yenkosi. Hallelujah. Qondane okuyintando yenkosi. Uyakwazi Hallelujah. ngithi khuluma ngentando mina. Ngathi khona kaSathane khona elontuzana ekaNkulunkulu. Abantu ke banikwe nabo ukuthi bakwazi ukukhetha ke intando bayinikiwe. Abantu abaningi bakhethe kaSathane. Le kaNkulunkulu inzima ngoba ihlukanisa nezinkanuko zakho lezo okuthanda ukuzigcwalisa. Eyizona nto leyo. Ingakho Moses kuJesu ungeke uvele nje uze nawe ufike uhlale unjalo. Kufanele ufike uzoguqula ingqondo yakhe ibe intsha. Umqondo wakuKristu uphile kuwena. Hallelujah. You understand? Amen.
mina ngibuka uvuka nokuphila yena ukuvuka nokuphila okholwa yini okholwa nguJesu noma efa okholwa uyikhuluma ngokukholwa mina ukholwa kwakho kufanele kukuona ukuzokuphilisa okholwa yini okholwa yimina noma efa noma ngabe kuthi uyafa wophila okholwa nguJesu noma ngabe kuthi uyafa ngithe mina uLazarus ufile ephila ufe ekholwa ufe ekholwa manje kumenza phile lokho kepha akafile ukufa kwabafileyo abazothola ukufa kanjani kwesibili ukufa kokuqala isono lithi ke izinkokhelo yesono yini ukufa inkokhelo yesono ukufa haleluya so uma understand ukuthi uma wenza isenzo esibi ufile isenzo esibi uma ucabanga isenzo esibi ucabange ngasile ufile phaphama kholwa kuJesu uthi uJesu bonke abafe bekholwa kuye bayaphila nalowo ophilayo nalowo ophilayo akholwe yimi akholwa nalowo saphila emhlabeni uma ekholwa uJesu kasoze afa naphakade soze wafa naphakade uyakholwa yilokho na ukhuluma ngani ngokukholwa uyakholwa yini lokho na isinqumo sakho it's either uyakholwa noma ukholwa it's either wena ufuna ukuzenzela noma ufuna ukuthi ube uholwe ube nomalusi wakho uthi yena ungumalusi izimfu zakhe zizwa inizwi lakhe haleluya anika incwadi ezenzo isinqumo sakho ukholo luvela ngani ngezwi izwi likaNkulunkulu ngeke uzikholelwe nje mawuzikholelwa uzibothi ulungile emehlweni akhe ithi iBhayibheli zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe kepha uNkulunkulu ukalima imimoya kunendlela ebukeke yinhle emehlweni akhe kepha isiphetho kube ngukufa baningi abantu abaluthwa isono ngoba bezwe engathi ku right emehlweni nasenhlizweni noma beza lonto kepha isiphetho kube ukuthi bayongena eweni bayongena emgodini nika incwadi ezenzo 2:38 uPetru wayesethi phendukani yes yiloyo naloyo abhaphathizwe yes egameni lika Jesu Kristu amen kukho ukuthethelelwa kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esaba bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo zisindiseni lalela ukusindisa kusho ukuthi uzovela usindise ukuthi wenze into oyithandayo usindisa ngokubalekela kuKristu bekuthiwa zisindiseni wozani kuKristu nizisindise bonke abafuna ukuphepha baphephela kuKristu lithi iBhayibheli ke izwi likaNkulunkulu liphelele lisivikele kulabo ababalekela kulo awukwazi ukuzifakela kulona ngokubuya ukusola utholakala ungumqambi manga Jesu Kristu inkosi bonke abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu baza kusithinta kule mniningwane oyizwile ekuqala inkonzo nakule mniningwane oyibonayo ku screen uNkulunkulu evumile nekwi-email address uma unembuzo yokwenza lakho futhi usithinte kwinamba noma kwi-email address Jesu Kristu inkosi siyambonga ngalomusa senzele wona siphinde futhi sibonane uNkulunkulu evumile ngolesibili ntambama ngamandla akhe nangomusa wakhe sicela sivale umkhuleko ukuthi inkosi uNkulunkulu namandla Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga Jehova ingcwele ukuba sasigcinile siyabonga uNkulunkulu namandla Jehova ingcwele ukuba umphefumulo usahlangene nenyama kuwumusa wakho Jesu Kristu waseNazaretha siyacela uNkulunkulu mdali wezwe nomhlaba ukuba sithathe lonke uNkulunkulu ithuba sisaphila uNkulunkulu mdali wezwe nomhlaba ukuba silungise indlela yethu Jehova ingcwele uNkulunkulu namandla futhi lapho uNkulunkulu siwiki khona uNkulunkulu kube uwe Jehova ingcwele usipha istrength uNkulunkulu namandla futhi la usazi khona uNkulunkulu ukuthi siyaleka Jehova ingcwele kube uwena uNkulunkulu osilungisayo uNkulunkulu namandla ulungise imicabango yethu uNkulunkulu namandla ngoba yonke into Jehova ingcwele iqala enhlizweni siyacela uNkulunkulu ulungise inhliziyo zethu imicabango yethu yonke into uNkulunkulu mdali wezwe nomhlaba usenze sibe yingane uNkulunkulu zokukhanya Jehova ingcwele sibe yingane zakho Jehova ingcwele ngoba ukukhanya wena uNkulunkulu namandla usenze sishiye isono uNkulunkulu namandla Jehova ingcwele kepha silambele ukulunga uNkulunkulu nothando siyacela konke lokho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu sikhulekela nabo bonke abazalwane ngokuhlukahlukana kweindawo zabo Jehova ingcwele ukuba ubaphe uNkulunkulu amandla uNkulunkulu nothando Jehova ingcwele ukuba ubaphe uNkulunkulu uqina bacomforteke uNkulunkulu namandla kube uwe Jehova ingcwele baduduzayo lapho bekhona uNkulunkulu namandla Jesu Kristu waseNazaretha sikhulekela
nalabo elingakafiki kubona izwi uNkulunkulu nothando Jesu Baba ukuba kube nguwe uNkulunkulu owenza indlela uNkulunkulu ukuba lifike lithi mase lifikile Jehova oyingcwele lenze umsebenzi uNkulunkulu abantu baphenduke balizwe izwi lakho uNkulunkulu namandla. Siyakucela konke lokho egameni leNkosi yethu Jesu Kristu kuze kube phakade. Amen.